Umkhonto weSizwe Party uthi cha ePhalamende likazwelonke, yebo ezishayamthetho zezifundazwe. Umkhonto weSizwe uthi ngeke uthumele amalungu awo angu-58 ePhalamende ukuthi ayofungiswa ePhalamende likazwelonke ngoLwesihlanu, kodwa izothumela amalungu ePhalamende ukuthi ayofungiswa ezishayamthetho zezifundazwe. Lokhu kuvele kumkhulumeli weqembu le-MK uNhlamulo Ndlela obekhuluma nezintatheli. Uthe ngeke bawathumele amalungu abo ePhalamende likazwelonke njengoba besabhikishela imiphumela yokhetho lwe-IEC futhi bazoqhubeka nokulandela izinyathelo zomthetho. Ngisho kungathiwa kumele siye ezinkantolo zamazwe ngamazwe, sizobhikisha ngokusemthethweni njengeqembu. Nakhona njengeqembu elinokuthula, okuphambene nenkolelo yabantu besingeke sithathe izikhali, usho kanje. Ebuzwa ukuthi kungani bathathe isinqumo sokuthumela amalungu abo ukuthi ayofungiswa ezishayamthetho zezifundazwe, uNdlela uthe noma besabhikisha, basayingxenye yomkhankaso wokhetho ukuze kufezwe izidingo zomphakathi. Asizange singenele ukhetho ukuze sibhikishe, asizange singenele ukhetho ukuze sikhwabanise kwasekuqaleni, asizange singenele ukhetho ukuze abanye abantu baphule amalungelo ethu. Singenele ukhetho ukuze sikwazi ukusebenza, kodwa sisebenze ngemuva kokhetho olukhululekile nolunobulungiswa. Ngabe lolu khetho lukhululekile na futhi linobulungiswa? Cha. Kodwa sizithola silandela uhlelo oluqinile olusaqhubeka nokucindezela amaqembu amancane namalungelo abantu baseNingizimu Afrika. Ebuzwa ngempendulo yeqembu lakhe ezindabeni zokuthi iNational Freedom Party izojoyina i-ANC, i-DA ne-IFP ukuze bakhe uhulumeni KwaZulu-Natal nakuba i-MK ithole amavoti amaningi angu-45%, uNdlela uthe, iqiniso liwukuthi i-MK yilona kuphela iqembu elithandwa iningi labantu eKZN, abanye benqatshiwe. Ngakho-ke, onakho lapho inhlanganisela yokwaliwa, kuzoba nzima kakhulu ukuthi babuse. Yileso simo abazithola bekuso. Kuzoba yishwa ngoba lokhu kuzothinta iningi elingabafuni nelabalahla uma kukhulunywa ngokulethwa kwezidingo. Lokhu kuyiqiniso nje. Ungasho ukuthi lo mfelandawonye usekelwe ezikhundleni kanye nokuqongelela ingcebo. Akukho okunye, akuhlangene nokusebenza abantu base-KZN, usho kanje. Khona manjalo, abavoti bafuna amaqembu ezepolitiki asebenzisane, kusho uMbalula. I-ANC ayizange iwadalule amaqembu azobumba i-Government of National Unity ngaphambi kokuhlala kokuqala kwePhalamende lesikhombisa namuhla. Unobhala-Jikelele we-ANC uFikile Mbalula ubikele abezindaba kulandela umhlangano wesipesheli we-NEC ye-ANC eCape Sun Hotel eKapa. Iqembu lihlulekile ukuthola iningi eliqondile okhethweni lukazwelonke lango-2024 futhi lanquma ukwakha uhulumeni wobumbano lwesizwe namanye amaqembu ezepolitiki. uMbalula uthi abavoti bafuna amaqembu ezepolitiki asebenzisane. Sikholwa ukuthi iningi lamaqembu ezepolitiki ezweni lethu liyavuma ukuthi lesi sikhathi sidinga ukusebenzisana, singangeni kulo njengebhodo elincibilikayo, kodwa kube nemigomo ebekiwe kwabanye okungaxoxiswana ngayo. Kodwa-ke, kubalulekile kakhulu ukubambisana ekuqhubekiseleni izwe phambili. uMbalula uthi uhulumeni wobumbano lwesizwe udinga ukuchazwa ngokomthethosisekelo. Wangeza ngokuthi ukuziphendulela kubalulekile ngaphakathi kwe-GNU. INingizimu Afrika ibalulekile kuthina sonke. Abantu baseNingizimu Afrika bafuna izinsiza, futhi sizosebenzisana ngaphakathi ezishayamthetho ukubhekana nale nkinga yokuziphendulela. Khona manjalo, uMbalula unethemba lokuthi i-ANC izokhethwa namuhla. Unobhala-Jikelele we-African National Congress uFikile Mbalula uthi iqembu linethemba lokuthi ukukhethwa kukaMengameli kuzokhethwa namuhla uma kubhekwa umsebenzi esiwenzile sisebenzisana namaqembu ezepolitiki ahlukene. Ukuhlala kokuqala kwePhalamende kuzokhethwa uSomlomo, iphini likaSomlomo kanye nomongameli wombuso wesikhombisa. uMbalula uthi okuhamba phambili kubona ukwenza izwe lisebenze. Manje sekumayelana nokuthi i-ANC iyakhethwa noma cha. Sidinga ukuyisa izwe phambili futhi namuhla kuyisiqalo senkathi yangemuva kokhetho futhi sihambisana nombono wokuthi singasebenza ndawonye siye savumelana nombono wokuthi kunezinto eziningi okudingeka sisebenze sivikela isifunda sethu. Khona manjalo,
Thina njenge-EFF sizokweseka zonke izinhlelo zokwakha isishayamthetho esiholwa yi-MK Party njengeqembu lezepolitiki elithole amavoti amaningi kakhulu esifundazweni, usho kanje. UMalema uthe i-MK Party izozinqoba izingxabano zayo zangaphakathi zobuholi. Ayikho inhlangano eyodwa eyasungulwa futhi engakaze ibhekane nezinselelo zobuholi, usho uMalema. Izindaba zangalesi sikhathi. Stay connected, stay informed.